أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Bambelelani niqinise nibe munye. Nibe yimbumba entanjeni yomusa nothando nesihawu sika Allah. Wala tafarraqu, ningahlukani. Kungabi noqhekeko phakathi kwenu. Ningadwengululeki. Bafowethu nodadewethu ma-Afrika mahle. Uma ulalela ingoma kababa uEnoch Sontonga ithi Nkosi sikeleli Afrika, ayithi Nkosi sikeleli South Africa. Uma ngabe uyilalela kahle leyo ngoma leyo isho lukhulu. Uma ethi Nkosi sikeleli Afrika ukhuluma ngeAfrika ukusuka eGibhithe ukuyofika eKapa, ukusuka eMauritania noma eGambia noma eSenegal ukuyofika eSomalia noma eMogadishu, ukusuka eTanzania ukusuka eZaire ukuyofika eMozambique ukuyofika eMalawi ukuyofika eZimbabwe, ukusuka eMali ukusuka eBurkina Faso uya eGhana uya eNigeria uya eMorocco uya eAlgeria uya eChad uya eLiberia uya eGambia uya eGuinea Bissau uya eCameroon. Ngabala ngingaqedi. Bafowethu lento le eyenzeke eMaphonya Mall ayenzeke eMaphonya Mall kuphela. Ngifuna ukunitshela iqiniso, lezi zimpi angeke zize ziphele ngoba kufuneka isixazululo salenkinga. Abantu bamateksi balambile, benza kanje abazenzi bangene umoya wobugreedy ngoba basaba ukuthi bazodlelwa imoto lezi ezikweletayo. Ingakho benze nje. Abantu bama-Uber nama-Bolt nama-Taxify, you name them, balambile nabo. Baney'ngane, banamakhosikazi, banemindeni okufanele beyondlile. Abazenzi nabo bayadinga ukondla imindeni yabo. Abanikazi noma abantu abawobhongoza ukuthi kube nje ezweni lakithi, abaholi abasiphethe ePhalamende. Angiphinde, abantu abawobhongoza, abantu abayisizathu sokuthi abantu bakithi babulalane kanje ngesihluku esinje. Akukho esikwesekayo. Lokho kwenziwe abantu bamateksi kubantu bama-Uber. Akekho umzali okufanele angalingcwabi ithambo lakhe. Njengoba kuthiwa nje lo mntwana 27 years old bembukele esha ubusukuphi unembeza. Baqale ngokumdubula, usumdubulile usefile. Manje umshiselani? Uthi umndeni wakhe awungcwabe ini, awukhalele kuphi? Unya imbi lento eyenzekile noma eniyenzayo. Kwase kuba nengane eshiselwa amateksi akubo awu-18 ifa elishiyelwe ubaba wayo. Iyafika ingane ibuye esikolweni
zonke iy'moto zakhe ifa alishiyele ubaba wakhe zishile. Bukuphi ubulungiswa, uphi unembeza, luphi uzwelano? Le verse yeQuran engiyikhothile, umdali uthi wa'tasimu bihablillahi jami'a, bambelelane entanjeni yomusa nothando nesihawu sika Allah, niyimbumba, nimoya munye, niyinto eyodwa. Wala tafarraqu, ningavumi banidongulule, ningavumi banihlukanise. Bafowethu, amabhunu abamhlophe, ama-Europeans asihlukanisile. Namhlanje ngibala wonke lama-country ade ngiwabala ngenxa yamabhunu, kodwa i-El-Kabuleni izwekazi elilodwa. Bafowethu, ngifuna ukunitshela into eningayazi. Kunengoma eshaya umsholozi ethi yinde le ndlela esihambayo, kodwa mhla sibuyayo kothula ukuthi du kuyokhala umbayimbayi. Kungani umbayimbayi ukhala esizweni sakithi? Kungani umbayimbayi ungakhali kwabamhlophe? Ingabe wonke leminyaka lesizabalaza, namhlanje siney'nyawo ey'ngalingani, siney'mbambo ey'phukile emzimbeni, sinamathambo ashodayo emzimbeni, silwa sithi silwela inkululeko. Uma ngabe selifikile ilanga lenkululeko, nisilethela udemocracy, nisilethela intando yeningi. Into enitsheliwe ngayo, wanitshela uPick Botha, ulokuza not uPick Botha, uPW Botha, wathi idemocracy akuyona eyama-Africans. Le system yedemocracy akuyona eyama-Africans. Untando yeningi akuyena we-Afrika. I-Afrika eyababusi. Igama elithi El-Kabuleni lisho ukuthi insimi yase-Eden, the beautiful motherland, the land of the black. I-Afrika yindawo yamakhosi namakhosana, yindawo yamakhosazana, yindawo yezindlovukazi. I-Afrika leyo. Kodwa nina nenzeni baholi? Nithe nina singanivotela, into eniyifunayo nina kithi eniyikhathalele amavoti wethu. I-Afrika akuyona eyokuvotelwa, i-Afrika eyokubusa. Abantu base-Afrika kumele babuse. Umlayezo ke mina enguthumelayo mina kwi-Afrika yonke, ngithi bafowethu vukani. Mawubala from 1994 till 2025 is 31 years. Ama-political party asenzeleni? Izinhlangano zezopolitiki zisenzeleni? Ngaphandle kokuthi sibukele bona bedovadovana nomcebo wethu. Naka basenzele kona. Into abayifunayo kithi amavoti nokuthi basiqambele amanga, basikhohlise. Votelani le qembu leli sizonenzela u1 no2 no3. Votelani le qembu leli sizonenzela u1 no2 no3. Votelani le qembu leli sizonenzela u1 no2 no3. 31 years iphelile. eBurkina Faso in 3 years. 3 years. Siyalibona ushintsho. Bafowethu, uyasibiza uIbrahim Traoré. Uthi Afrika mayihlangane, El-Kabuleni mayihlangane. Yiyo into ekumele siyilwele manje ma-Afrika mahle. Asikhohlweni ama-political parties. Awasenzelanga lutho, angeke asenzele lutho. Manje thina asilweleni ukuthi i-Afrika mayihlangane. I-Afrika ibe nemali eyodwa from Cape to Cairo. I-Afrika ibe nomengameli oyedwa from Cape to Cairo. I-Afrika ibe nepassport eyodwa from Cape to Cairo. Sidinge ivisa masiphumela ngaphandle. Angikwazi ukuthi ngingadinga ivisa, ngingadinga ipassport ngiya kumfowethu eGhana, ngiya kumfowethu eNigeria, ngiya kumfowethu eGuinea Bissau, ngiya kumfowethu eMauritania, ngiya kumfowethu eGambia. Angikwazi ukuthi ngingadinga ivisa, ngidinge nemvume yokuya kumfowethu. Basidwengulula ngamabomu, basihlukanisa ngamabomu. Manje ema-Afrika mahle, ngithi mina vulani izingqondo. Bayithola iAfrika ihlangene ngo-1835. Bayiplanela iAfrika from 1835 to 1883. Beplana ukuthi iAfrika bazoyihlukanisa kanjani, beyizungeza iAfrika.
Kwathi ngo-1884 babamba iBerlin Conference, baba nomhlangano waseGermany eBerlin lapho abase befaka khona-ke isipikili sokugcina-ke manje ukuthi i-Afrika bazoyihlakaza kanjani, bazokwehlukaniselana ngayo kanjani, bazowuthatha kanjani umcebo wase-Afrika nezimbiwa phansi zase-Afrika, bazobacindezela kanjani abantu base-Afrika. Bawabulela amaqhawe, bambulala uPatrice Lumumba wase-DRC, bambulala uNkwame Nkrumah waseGhana, bambulala uJulius Nyerere waseTanzania, bambulala uDokuzana uThomas Sankara waseBurkina Faso, bambulala uMuammar Gaddafi waseLibya. Bafowethu, bonke labantu babulawela umlayezo owodwa: i-Afrika mayihlangane, i-Afrika ayihluphekile, i-Afrika izwe lamakhosi, izwe lendlovukazi, izwe lamakhosana namakhosazana. Bafowethu, i-Afrika mayingahlangana, ngiyanitshela mina, lokubulalana kwabantu okungaka ezweni lakithi kuzophela, ngoba wonke umuntu, ngisho nalo o-own Uber, uzobe nomholo wakhe wa every month awuthola ngokuba uma-Afrika. Ngisho nalo o-own taxi uzobe nomholo wakhe wa every month ngoba enama-shares kwizimbiwa phansi zase-Afrika. Kuzophela yonke lento bafowethu. Asilweni, silwele ukuthi i-Afrika mayihlangane. Nikhohlwe ama-political parties, ayikho into azesenzela yona. Njengoba abantu bebulalana kunje, kuyabajabulisa bona ukuthi bathi we are sorry to the bereaved families. Kwimindeni le elahlekelwe abathandiweyo babo, siyaxolisa. Kuyamvusa yini lo file ukuxolisa kwakho wena mholi we-political party ethize? Uloku busy wena udovadovana nomcebo wethu. Thina sinani? Thina siyizakhamizi zase-Afrika. Bafowethu, njengoba bengafuni ukuthi i-Afrika ihlangane, ngiyanitshela mina namhlanje basaba ukuthi kuzowa ama-political party, lama political party la esingawadingi vele angasenzeli lutho. Yingakho bengafuni i-Afrika ihlangane. Kodwa bethanda bengathandi, ngikubekile ukufa. uNkulunkulu khona, uNkulunkulu uyasithanda. Bonke bazohamba one by one, uzobasusa uNkulunkulu endleleni ngoba ababusi kahle, abaphathi kahle, bangohlohle sabo. Uthi uMdali maningenzi kahle, ngizonisusa endleleni, ngifaka abanye abazokwenza into engcono. Ngiyanitshela-ke bafowethu, ma-Afrika mahle, ngithi mina masihlanganeni, i-Afrika ihlangane, wonke lamazwe la awu-54 ahlangane abe yinto eyodwa. Kungani ma-Afrika ungazibuzi ukuthi kusho ukuthini ukuthi United States of America, kusho ukuthini ukuthi UAE, United Arab Emirates? Ngo-1977 iDubai bekuwugwadule kungenalutho, ahlangana manje ama-Arabs bathi United Arab Emirates. Namhlanje iDubai is a center of attraction. eMiddle East bafowethu ziyabuya, abantu bakhona abanemali ngoba bayimbumba bahlangene. I-Amerika yingakho njalo idola ingaphezu kwerandi, ngoba i-Amerika izizwe eziwu-33 ezihlangene zaba imbumba zaba yinto eyodwa. Sihlulwa yini-ke thina nathi i-Afrika 54 states? Izwekazi is the second largest continent ekhona emhlabeni, enayo yonke inhlobo ye-mineral, enayo yonke inhlobo ye-oil. Sihlulwa yini thina ukuhlangana singama-Afrika kuphele yonke lento, ibuyele i-Afrika iyoba yilento eyayiyiyo before i-Berlin Conference, before 1884. Sihlulwa yini thina ukwenza lokho? Ma-Afrika mahle, ngiyaphinda futhi ngithi khohlwane ama-political party, angeke anenzele lutho. I-Afrika akuyona eyedemocracy, isystem yedemocracy ayisebenzi e-Afrika. I-Afrika yindawo yababusi, i-Afrika yindawo yamakhosi namakhosana. Nonke njengoba nilana ibuke le video le, uyinkosi mangabe umuntu wesilisa omdala, uyindlovukazi mangabe umuntu wesilisa omdala, uyinkosazana mangabe umuntu wesilisa osemusha, uyinkosana mangabe umuntu wesilisa owesifazane wesilisa oselokuzana osemusha.
Umuntu wesifazane osemusha uyinkosazane, wena ufanele ukubusa izizwe ezangaphandle. Mawulalela ingoma kababa uEnoch Sontonga ithi maluphakanyiswe udumo layo. Wena njengoma-Afrika kufanele udumo lwakho luphakanyiswe, kodwa sisabuswa yilabaholi laba abawohlohle sabo abayicabangela bona bodwa abanganandaba nathi. Angeke luphakame udumo lwe-Afrika, sizoloku sibulalene esodwa njengoba kwenzeka kumanje. Ngiyaphinda futhi, labantu laba bamateksi abazenzi benziwa indlala, yilabantu laba bama-Uber abazenzi benziwa indlala, yilabantu laba abagqekeza imizi yabantu ababamba inkunzi abazenzi benziwa indlala. Kodwa i-Afrika mayingahlangana, wonke umuntu uzoba namashezi kwizimbiwa phansi zase-Afrika. Usho njalo Ibrahim Traore uthi wonke umuntu wase-Afrika unamashezi, unelungelo lokuthola okuthize emcebeni wase-Afrika, aphile kahle naye ajabule njengawo wonke umuntu. Abelungu-ke abakufuni lokho, abakufuna abelungu lokho. Yabona njengoba kubulawana kanje abantu abamnyama bebulalana, abazenzi bangeno umoya womhawu wobugreed ukuthi yonke into kumele kube yakhe. Bona labantu laba bamateksi ababulala abantu bama-Uber, uma ngabe sebeshayisile ntambama, ufuna yona futhi le Uber le uyarequesta emthathe imsekhaya, ngoba amateksi abo sebeyasaba ukuthi bona bebodwa babulalana bodwa bathathelana imoto. Usefuna le Uber, usefuna le Bolt le ezomthatha imsekhaya, konke lokhu kukhohliwe. Uyangithatha afika ngishiye lapha estopini ngoba umnyama, ngikhuphuka ngedwa la yena usehambile akekho. Uyithathile i10 yami or 12 yami, mangabe uyithathile, mangibanje inkunzi la yena kangibona kanandaba futhi akafuni nokwazi ukuthi kwenzakaleni kimi. Kodwa iUber neBolt ngithatha ngibeke eminyango ekhaya, ingisuse eminyango ekhaya ingibeke la ngiyakhona. Kodwa yena akakuboni lokho. Ukubona mangabe kumele ukuthi kusize yena, uma ngabe kumele kusize mina, kumele mina mangiphuma ngemoto yami ngihambe nonkosikazi wami kuphela, ngishiye ingane zami ekhaya, kodwa ngiyedrobheni ngoba naku ngizohlangana nabantu bakwaSantaco bese beyangivala bethi ngilayishile ukuzana ngithatha umsebenzi wabo. Kumele ngihambe nonkosikazi ngiyedrobheni, ingane ilandele ngamatekisi, ingane zami ngemoto ethengwe yimi, ngemoto ethelelwa yimi. Niyazizwa kahle ukuthi nithini kithi? Konke lokho anizenzi, ningene umoya womhawu, ningene umoya wobugreed. Abelungu bayasihleka bathi yebo yiyo lento le. Imboni yamatekisi yona kuphela ibhizinisi eli-owner umuntu omnyama. Kodwa nina okunokuthi nibonise ukuthi niyakwazi ukuyiphathela into yenu nenzana. Nenza into eyiphuma endleleni ngathi amakhandeni awasebenzi. Kufa umntana umuntu ukhala ngeteksi yakhe, akanandaba nokuthi kufa umntana umuntu washiswa kabuhlungu ukhala ngeteksi yakhe. Akamcabangeli lo yamzali loya ongasenangane bekukuphela kwayo. Kuthiwa lo mntwana ubene 3 days eqalile ukusebenza. 3 days eqala ukusebenza, umzali wakhe naye sejabulile etshela abazali bakhe ukuthi mama nathi ikhaya isimo sesizoshintsha. Uyafika wena uyamshisa, umshisele emotweni, usumdubulile umbulela umshiselana. Inqondo ifile. Ngilungileke ngithukeni ke ngigcine la ngithanda khona, kodwa ngiyanitshela mina ngithi mina iAfrika ingakahlangani kusenama political parties. iAfrika akuyona yama political parties. iAfrika yokuthi ihlangane ibe imbumba, ibe yinye, ibe yizwe lonke eliphelele. iAfrika isebenzisa icurrency eyodwa, isebenzisa icurrency eyodwa. iAfrika imali eyodwa from Cape to Cairo. Sibona ulimi olulodwa lase-Afrika olusihlanganisa sonke. Isilunga kulona ulimi lwase-Afrika, ulimi lwencindezelo, ulimi lwama-colonizers, ulimi lontwama olukhuni olwafaka kithi ngenkani. Kungani mangisuka la ngiya-America kumele ngi-apply ngesilungu, kodwa uma-America mayesuka eza la aka-apply ngesizulu, aka-apply ngesisuthu, aka-apply ngesivenda, aka-apply ngesixhosa, aka-apply ngesiswati? Kungani kumele kwenzeke kanjalo? Hayi bafowethu, vulani ingqondo. Mina nginandaba-ke mina, noma ningangithuka kodwa nobe ningithukela iqiniso. Iqiniso vele liyababa kodwa liyamkhulula umuntu. Asikhohlweni ama-political party. For 31 years ama-political party awasenzelanga next. Asihlanganeni sisupporte lo mfana lo Ibrahim Traore, ihlangane iAfrika ibe imbumba, sizokhona ukuthi nathi sizwe ubumnandi bokuphila ezweni lethu sijabulile.
kuzophela ubugebengu, kuzophela ubudlova, kuzophela ukubulalana, kuzophela umhawu, kuzophela umona, kuzophela inzondo, kuzophela ukuzazisa, kuzophela amagqubu. Phelile imndeni bebulalana bodwa ngendaba zamagqubu, imali ayikho, inkinga isemalini. Sibulalana nje kanje siyumndeni owodwa, siyi-Afrika eyodwa yingoba indaba isemalini. Siyahlupheka, sihlushekiswa ngamabomu abaholi bethu abathi basiphethe. Into abayifunayo kithi amavoti ethu kuphela, abanandaba nathi. Once avota bayakhohlwa yithi, bayahamba bayoncebeleka nemndeni yabo ngey'mali zethu, ngey'mali zomphakathi, bayoncebeleka nomndeni wabo. Bakhohliwe yithi, siyabulalana, sorry, condolences. Uyomvusa yini lo muntu lo ofile ngenxa yakho ukuthi wena udla wena imali yalo muntu lo. Yingakho lo muntu eyobamba omunye inkunzi ngoba wena imali yakho uyayidla. Anifuni iAfrika ihlangane ngoba niyazi ukuthi once iAfrika yahlangana ayafa lama-political party wenu ngoba awasenzeli lutho vele asiwadingi. Nibalekela lokho nina ngoba niyadla ngalama-political party la. Yiwo la enisicindezele ngawo. Yingakho ningafuni iAfrika ihlangane. Ma-Afrika amahle, asilweleni ukuthi iAfrika ihlangane. Okweyinkinga zethu ukuthi abaseZimbabwe bayaganga, abasemaputo bayaganga, abaseNigeria, abaseGhana, abaseCameroon, ndaba la eSouth Africa bayaganga nabo. Sizokukhuluma lokho sesisekhaya iAfrika isihlangene. Okomanje asilweleni ukuthi iAfrika ihlangane. Sizokwazi ukuthi sigcwalise imoto ngo-R10, full tank ngo-R10. Sizokwazi ukuthi nomntwana osenkulisa abe nemali ayiholayo elokuzana njalo ngenyanga. Umntwana osesikolweni from grade 1 to grade 12 abe nemali ayiholayo. Khohle lo NSFAS lo osicindezelayo. Khona manje kuthiwa kuzovala umndende. Mawuke wabonakala nje imali ingene e-accountini yakho, umndende wakho usuvaliwe. Lo 370 lo udingayo uvaliwe ngoba kunemali eqhamukayo eceleni. Kumele ngenze njani mina ngiphile ngo-R370? Yini yona leyo nto leyo? Yena umntanakhe angaphila ngo-R370. Makungangena nje R1,000 e-accountini yami noma ngabe ibidlula kungeyona yami, kodwa ngoba uyibonile ingene e-accountini yami lo 370 ngeke ngisawuthola. Hayi ma-Afrika, vukani bafowethu, vukani. Mawawe lama-political party, mawawe. iAfrika ihlangane ibe yinto eyodwa. Sizokhona ukuthi sonke sibuse ngoba vele singamakhosi, vele singamakhosana, vele sizindlovukazi, vele singamakhosazana. Sinelungelo lokubusa ngoba izimbiwa phansi zonke ezimbiwa la eAfrika. Yilahle, i-uranium, i-diamond, igolide, i-copper, you name them, ezethu. Afrika sine rice, sinokhokho, ayikho intobo yembewu esingenayo la eAfrika. Sinamarubi, sinamalokuzana, sinama-pearls, ayikho into esingenayo la eAfrika. Kodwa siyahlupheka. Kumanje sikhala ngogesi. Kumanje sikhala ngogesi. Kodwa iSouth Africa yiyo eproducer ilahle ukudlula wonke amazwe akhona emhlabeni. Liyapi lelo lahle lelo? Lifide untamo olukhuni laba abangasifuni. Labo kuyibo abadestroy izwe lethu, abahlukanisa izwe lethu. Sihlupheka nje kanje yibo. Ilahle lethu lifida bona bacinyela ugesi, thina sicinyela ugesi. Sikhushela upetrol thina kodwa ioil yala eAfrika. Kodwa abantu kunzima ukuthi abantu bathenga upetrol, imoto zipakile ngoba upetrol uyadura. Kodwa ioil yala eAfrika. Bafowethu, ngithi mina hlanganani sivotele iAfrika ihlangane ibe into eyi-1. Nizongibuza isinkwa sizophenduka sibe u-20 cent. Uyogcwalisa upetrol ngo-R5. Ugcwalise full tank petrol ngo-R5. Imoto lezi eyithenga ngo-1,000,000 namhlanje uyithenga nge-100,000. Lo ethenga nge-100,000 uzoyithenga nge-10,000. Ngoba yonke into ayikho into esinganayo la eAfrika. So kukini-ke bafowethu ukuthi niyayizwa lento esiyishoyo noma aniyizwa. Kodwa uma ngabe ningayizwa, fundani uMateyu 24 uqale kuverse 6. Niyakuzwa izimpi namahemuhemu ezimpi. Bhekani ningethuki ngokuba umele ukuba kwenzeke, kepha ukuphela kokuba kungakafiki. Ngokuba isizwe siyakuvukela isizwe, nombuso uvukele umbuso, kube khona indlala nokuzamazama komhlaba, izindawo ngezindawo. Yezwa siyatshelwa straight. Asilweni bafowethu. Asilweni, silwele ukuthi iAfrika ihlangane. Makungahlangani iAfrika, niyongibuza ningiphala ulimi.
phelile yonke lento leyo yobudlobongela nobudlova nokubulalana wabantu abaphelelwe unembeza benziwa indlala abazenzi. Onendlebe zokuza uzwile, onamehlo kubona uyabona. Kukinike bafowethu ukuthi nithini? Ngithi mina ayihlangane iAfrika. Asevumile amanye amazwe. Umama eNamibia ulokuzana usevumile. Umama eTanzania usevumile. Umfowethu eBurkina Faso uye iqalile lendlela. EGhana sebevumile bafowethu. ENiger sebevumile bafowethu. Thina sisalinde bani? Thina sisalinde bani? Ma-Afrika amahle, ngiyanitshela mina ngithi lama political parties la 31 years azange asenzele lutho. Ngithi mina eBurkina Faso 3 years siyawubona umehluko. 3 years siyawubona umehluko. Ucabanga ukuthi iAfrika mayihlangana yinto ezokwenzeka la. Yinto ezokwenzeka la. Banekhofu umhlaba wonke ngekhokho yethu abayithola eNigeria. Bane-rice abalithatha eZimbabwe umhlaba wonke. Elethu lelo rice lelo fanele sibadayisele. Ukhokho lo abenza ngayo ikhofi fanele sibadayisele. I-oil kumele bayithenge kithi. Igolide kumele balithenge kithi. I-diamond kumele balithenge kithi. Kodwa bona benzani? Bathatha igolide lethu mahala, bathatha ilokuza no-oil wethu mahala, mabeqeda benzani? Bayabuya bazosithengisela into yethu, bazosithengisela upetrol, bayawudurisa i-oil yethu, bazosithengisela ini? I-diamond, American Swiss igolide, into yethu basithengisela yona. Basidakela. Vulani ingqondo-ke ma-Afrika. Asiyilweni lempi, sesiseduze la sonqoba. Useyiqalile iBrahim Traore. Ngiyabonga.